Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngamaphesenti. Asithi sinesitolo samaswidi. Amaswidi wethu ayenza 95 rand. Kodwa ke njengoba sesilokhu sithengisa, imali yangena futhi ke isitoko sethu sikhuphuka ngamaphesenti angu-15. Uyabona ke? Manje ke njengoba sewakhuphuke ngamaphesenti angu-15 amaswidi wethu ayenza malini? Njoba sicale nge-95 rand. Umbuzo wethu wanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi uzokhona ukuphendula sisebenzisane. Siyabhala ke phansi umbuzo wethu. Sinamalini ke manje base sikhuphule isitolo sethu nge-15%. Yabo, sikhuphula amaswidi wethu nge-15%. Siqale nge-95 rand. Asibhaleke phansi ukuthi siqale nge-95 rand, sakhuphula amaswidi wethu ngamaphesenti awu-15. Asibhale phansi ke isibalo sethu, sosho sithi sine-95 rand, siqale nge-95 rand, yakhula ngamaphesenti angu-15, sobhala u-15. Kodwa ke ungakhohlwa ke ukuthi mase sibhala u-15 siubhala as i-decimal ngoba sisusa iphawu lethu lamaphesenti, uzoba u-0.15. U-0.15 amaphesenti angu-15 waka-95 rand. Ingakho ke sizoyiphinda ngo-95. Yabona ke? Naso ke isibalo sethu sesiphelele. Sizosinikeza ke impendulo yethu yalombuzo. Ngiyathemba ukuthi njengoba sengisibhale so isibalo sami uzokhona ukusiqonda na. Uyabona ke? Kuyafana nokuthi sithini? Si-95 rand yakhula ngamaphesenti angu-15 esicale ngayo 95 rand. Ingakho siphinda ngo-95 rand u-15. Uyabona ke? Kodwa ke fanele siphendule ke sothini? U-95 mawuphinda ngo-0.15 usineza ngakhi? Hayi, sophelela space ngapha ethi sibhale ngapha eceleni. 95 uphinda ngo-0.15, 5 mawuphinda ngo-5 neza 5. U9 mawuphinda no-5 bese uhlanganisa no2, 47. 1 uphinda ngo-5 neza 5. 1 mawuphinda ngo-9 neza 9. Bese mase sihlanganisa sithola ngakhi? 15.25. Yayibona ke impendulo yethu sesiyiphendulile. Sesineza 15.25. Awuthi ngibheke ngathi khona lapha ngiphazame khona. Uyabona? Ngathi angihlanganisanga kahle ngoba phela bokuhlanganisa u4 no9 phinde uhlanganise no1 kumele usinikeze 14.25. Yabona? Thi ngibhale kahle isibalo sami ngizobona kahle ukuthi sineza 14.25 hayi u15.25. Yabo? Ngiyacabanga ukuthi mhlambe niyazibuza ukuthi ngibone kanjani ukuthi ngiphazamile. Phela engqondweni yami ngivele ngabona ukuthi amaphesenti angu-15 waka-100 asinikeza 15 anithi. Ingakho ke phela u95 mncane kunaku-100. Ingakho mele asinikeze inombolo encane naku-15. Lapho ngibone khona ukuthi hayi khona iphutha engenzile la. Uyabona? Asiqhubeke ke. Uyabona ke impendulo yethu sinikezani? 14.25 hayi u15.25 ngoba u15.25 mkhulu ukuthi angasinikeza impendulo elungile. Yabona ke? Asibuyele emuva kusibalo sethu. Sohlanganisa u95 simhlanganisa no14.25. Yabona ke? Uzosineza ngakhi? 95 asihlanganisa no14.25 usineza 109.25. Ngiyathemba uyabona kahle ukuthi ngibhale u25. Siqale nge-95 rand. Amaswidi wethu ayenza 95 rand akhula ngamaphesenti angu-15. Mawukhula ngamaphesenti angu-15 asineza 109.25 cents. Uyabona ke? Asenze esinye isibalo sibone ukuthi sokhona ukusiphendula. Umbuzo wethu wesibili uthi nginesitoko samaswidi. Yakhumbula? Isitoko sami samaswidi ngiqale ngemali engaka. Asikakayazi ukuthi le mali lena imalini kahle kahle.
Uyabona ke? Njoba ke ngithengisa isitoko sami, ngiyahamba ngiyothenga futhi isitoko sakhula ngamaphesenti angu-25. Njoba sesikhula ngamaphesenti angu-25, lesitoko lesami samaswidi siyenze imali engange 100 rand. Uyabona ke? Umbuzo wami uthi le mali engiqale ngayo iyimalini? Le mali esiqale ngayo yiyo imali esingayazi, yiyo imali esizoyifuna kulo mbuzo wethu. Uyabona ke? Ingakho sizosebenzisa i-algebra ukuze sizothola ukuthi yini le mali esiqale ngayo. Uyabona ke? So thini? Le mali esiqale ngayo soyibiza u-x ngoba phela asazi ukuthi isinikeza malini. Masibhala ke isibalo sethu sotholani? So 2x mawuhlanganisa ngamaphesenti angu-25 waka x usinikeza 100 rand. Uyabona ke? Lokho ke u-25% waka x singabhala sithini? 0.25 phinda phinde ngo-x sinikeza 100. Uyabona ke? Masihlanganisa ke ungakhohlwa ukuthi phambi kwa x kuno 1 eceleni. Uyabona ke? Ngakho ke sohlanganisa sithini? Lo 1 ongapha eceleni siyuhlanganisa nalo 0.25 phinda phindwe ngo-x. Uyabona ke? Sobhala 1 hlanganiswe no-0.25 aphinde phindwe ngo-x uzosinikeza 100. U1 mawuhlanganisa no-0.25 usinikeza ngakhi? 1.25. So sothi 1.25 phinda phindwe ngo-x nikeza 100 rand. Sesingakwazi ukuthola ku-x wethu. So yenzani? Mangabe uthola umbuzo njena futhi kulula nje ukuphendula ngoba uyazi ukuthi babakunikeze imali ekhule ngamaphesenti angu-25. Uzothini? Uzothi 1.25 uphinda phinde ngo-x izokuneza leyo mali leyo sebakunikeze yona kulo mbuzo lo 100 rand. Komunye umbuzo ungaba u150 kanjalo kanjalo. Yabo? Into kumele uyikhumbule ukuthini? Uphinda phinda u-x wakho ngo-1.25. Asiphendule ke u-x wethu soba yini? 100 uhlukaniswe ngo-1.25. U100 bawuhlukaniswe no-25 ngo-1.25 ukunikeza ngakhi? Kuzomele siyenze ini? I-long division. So yenza ngapha eceleni, kodwa ke mina sengiphelelwe isikhala, ngakho ke kumele ngisuse lamagama. Ngiyathemba ukuthi angeke nilahleke kakhulu. Ngiyathemba ukuthi futhi nisakhumbula ukuthi u-x wethu usuthole kanjani njengoba sengiwususile. Bangabe awukhumbuli kahle, kuzomele ukuthi ubuyele emuva ukuze uzobona ukuthi siyithole kanjani u-x wethu. U-x sizohlukanisa u100 sohlukanise ngo-1.25. Yebo ke 1.25. So bhala ke abo 0 bethu ama-decimal wethu ukuze sizokwazi ukuhlukanisa kahle. Futhi ke sizosusa iphawu lethu lama-decimal lisiliswe kwesokudla kabili ukuze sizohlukanisa kalula. Mase senze njalo ke sithola ngakhi? Sithola 10,000 ngapha kuleli linye side. 125 angena ku100 akangeni. Yangena ku1000. Yebo, ungena ngakhi? Ka8. U8 mawuphinda ngo125 uthola ngakhi? Uthola 1000. Yabona ke? So bhala phansi ke sithini? 1000. Mawususa u1000 ku1000 uthola ngakhi? 0. Bese ke sizobeka u0 wethu siyehlisa u0 laphana. U0 125 akangeni ku0 ngapho sobeka u0 wethu sochubeka. Masiloku sichubeka sabona ukuthi impendulo yethu sisala ngubani? Ngu80. Uyabona ke? Kusho khona ukuthi sicale nge80 rand. Ama-sweet wethu isitoko sethu siqale nge80 rand sakhula ngamaphesenti angu-25 asinikeza 100 rand. Uyabona ke? Ngiyathemba ukuthi umbuzo wethu nguphendulile kahle.
Ngiyethemba futhi ukuthi nawe-ke bosuhlangana nombuzo njena uzokwazi ukuphendula ngendlela elungile. Kuze sibonane futhi, ngiyabonga. Kodwa-ke umbuzo onsona mangabe usakudida ungakhathazeki ngoba ngisazoyenza amanye ama-video anombuzo onjena-ke, yabo. Bye bye.